Hello mali mesiphoyisana. Akhona omunye umngane osanda kufika namhlanje la kimi. Yebo ukuthi uyashawa mali umushawa njalo. Ngifuna wena ufike lapha kubabakho, ushawa babakhe lo mfana lo. Ngifuna ufike lapha kubo kubabakhe. Ufike wenze ngathi wena uyi-social worker. Bheka ingozi nizolimala. Hayibo. Wedwa. Kwenzenjani? Nenzenjani? Yenda. Ujeni nkari. Kwenzenjani uzokhala ngathi imfene la ekhaya lami kwenzenjani? Yenda, letirweni ujeni nkari. Hona wemhlola yami. Nami ngisemsebenzini, usebenzani? Usebenza ngokhala ngathi imfene. Nesikabaleke emsebenzi la uyenda kalo khona lami. Wena ufunani ekhaya lami? Ufunani emzini wami Nkosi yami? Ngisalala. Ngathi ujeni nkari. Nalishangani. Ngisa, don't waste my time. Ngathi ujeni nkari wena letirweni la ntirha ka social work. Okay. Usebenza yini ema-ofisi yakho la emzini wami? Antirhi ma office in'wana lomu bukutela ka ku rixile umfayetela umkisimata umzwezaka. Nangu uhulumeni nemihlola bo. Hulumeni abantu bafuna imigwaco, amagezi yonke into uzongitshela ngengane engizwele mina. Ingane yami. Tirhi government lokayikacha ubone ka kunkarwa umteki nkarwa yata nikimala mahala. Hayi bo we baba hayi ngiyabona ngathi ayikho into oyenzayo. Yela, ukalela. Utangena inkingeni. Inkinga yani. Inkinga yani. Inkingeni. Akuna imhlola bo. Inkinga yani we baba. Yeta. Hayi imhlola bo. Wamthatha bisebenza. Bandit. Jafar, sorry. Wamthatha. Kakamba phe yeye, uthi ngizoqonda yakwazi kusuka ngabuya.